according to his original intentions and the will. Where to is to be willing, pliable, flexible, willing. I say pliable in the hands of the potter. Singazenzi bukhuni inhliziyo zethu uma silizwa izwi okuyilona elisishephayo kuphume i-image kaKristu, Kristu afonywe kithi. Since singumsebenzi wezandla zakhe. We have a history of people abangazange bavume bathambe izandla zombumbi. Right from the beginning of uKhayini waye inhliziyo yakhe. uNkulunkulu esefikile ukuthi ambonise iphutha lenzile. But it all started also uAdam. Ngizocela esikhoneni aphenduke azisibole ngizwi lenkosi. Uthi umfazi onginikwe shifting the blame. Blame uNkulunkulu wablame nomfazi wakhe wasala innocent. Ingakho kunje ke emhlabeni. Ukuba waphamisa izandla mhlambe ngabe kunomehluko khona. Yaphumela enganeni ke lonto. Where is your brother? Umazi kahle uthi uphi? He has killed his brother. It all started within the confines of the family. The first murderer was a brother killing his brother. Kubangwa njalo indaba yokukhonza uNkulunkulu ngeminikelo yabo. Bavele kuyokhonza laba bantu kodwa sebebulelene. Ngenxa yobukhuni benhliziyo yomuntu. Mhlambe we will never know ukuthi why sikuthi wasikhonze singayiki. Kudilwa nenhliziyo yomuntu. Uyasetshenziswa umuntu. The one? Uyasetshenziswa umuntu. Uyuthi sewuthi uzwile uphinde ubone ukuthi hayi engathi athi uma ngcwele iphinde futhi lento olisho. Kuseduze ezulwini kukude enhlizweni yomuntu. And ayibi bukhuni inhliziyo ngokuthi uyithola inhliziyo yakhe sibukhuni nje. Umangale na uthi yini inhliziyo embebukhuni kanje. Angiyazi suke yathini. No. It's an act of decision. It's an act of you decide to be hard-hearted. Kuthiwa ningazenzi kusho ukuthi niyakwazi ukuzenza zibe bukhuni. Ngiyambongela umuntu ovumela umoya ingcwele amanzi kamoya ingcwele asoftnise abe soft for the hands. There's hope there. Ngoba nale yokuba sicabanga ukuthi ngokwamukela uJesu it's enough. Yes. It's enough for us to go to heaven. Are you listening now? Listen. Look at me too. It's serious. So now, 40 years was God. It was the time uNkulunkulu edila nomuntu ukuba afane nendawo aya kuyo angafani nendawo avela kuyo. Yes. It only took 3 days besuke bephume eGibhithe, but it took 40 years kukhishwa iGibhithe engqondweni nasenhlizweni. Bangalokhu bekhumbula eGibhithe. Bangalokhu bethi sikhumbule eGibhithe. Kodwa bebe eCanaan with Egypt inside. Ingakho bengazange bangene.
ingakho bengazange bengi. Now you can check, be honest with yourself and check ukuthi emveni kwey'ntshumayelo ey'ningi esesikhulume phezu kwayo. Ngikho ukumangila. Ngiyafana nemfundiso. Asikhulumeni phela. Sekukakhulunywa nje ukuthi asithandane, usiyathandana? Yeah. Ngisazoke ngikhulume nge-importance ye-local church ne-loyalty. Loyalty. Siqale ngeqiniso likaNkulunkulu nge-local church. Sifundise nge-local church. Ngoba siyawa window shopper manje amabandla. That's what we are doing. Siphuma singene. Because we don't understand icebo likaNkulunkulu nge-local church. Then we are missing out, even we covering ngebandla. Asidlali nje bakuthiwa abaxolisayo, asidlali. Ngoba there's a special covering yomzimba kaKristu. Wasindela lokho nje uPetro. Ibandla lamkhulekela kwavuleka iminyango ejele. Ingazange ithinte umuntu, ivulwa imikhuleko yebandla. Kwavuleka iminyango, ibandla lithandazela inceba kaNkulunkulu, lingayihlebi liyithandazela kwavuleka iminyango. Naye mase kuvuleka iminyango waya kwaba kubo, meaning ibandla, wayo report ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Hayi uvarlosa nje. No. It is serious. uJesu uyabuya manje. Siyigeneration yokugcina ngikutsheleke. Yeah. uJesu uyabuya. Njengoba kukhulu okushiwa ama-date nje. Ungayisoli lanto noma ingekho right biblical kodwa ichaza izigi. Izigi zokubuya kwakhe zeminyango. Lungisa uzuyolungisa kuwena kuqala, ulungise kwifamily, ulungise kuhlaleni kwakho nomfazi. Ulungiselela ukubuya kaJesu. Yabo. Yizwa nje uKhayini mayiphendula. Lo muntu kade eyokhonza njalo ehambisa umnikelo e-altar. Yizwa. Where is your brother? Your brother, not your neighbor. You share the same father with your brother, but you have kept your brother. And then the answer was, ngingumlindi womfowethu wena mina. What's that? How can you answer God that way? Kuyenzeka ulimaza umzalwane naye urong ngokuhlala ilimala ngoba izwe alivuma ukuthi alimale malinyazo. Urong naye bobabili olimazayo nolinyazwayo. Ifana into nokugqoka kabi komuntu wesifazane nokubuka komuntu wesilisa barong bawuthu. Lo veze imtsintsile nalobukayo barong bawuthu. Ohletshwayo nohlebayo kuthiwa bengafanele uresponde kanje awumfundanga kanje uKristu mawuhletshwa kwenziwa kanje wrong now bese kuthiwa maye ke lo isilingo esize ngaye upasophi iBhayibheli malithi maye ngibhlungu nje ukuthi mangakhalicilo ngomanje khona bazosala bazazi futhi bakhona la bazodla isidlo benje bazosidla uzosibona ngoba sebejwayele kanti bayadlila icala lomzimba negazi lenkosi ungcono benecala lefinish ukuthi nemoto ongazange uyikhokhela ungabi necala lomzimba negazi. Be careful, be very careful. Mawubona inzima ukuthi uyilungise lento bayeke nje badlule bazodla isidlo ihlala phansi uNkulunkulu akulungise. Ungangena etafuleni nezandla ezingageziwe. Tshela makhelwane uyasibingelela njalo bamfundisi indlela abingelela ngayo namhlanje. Yeah, uyasibingelela. Usuyamtshela makhelwane njengoba sesibingelele nathi asithi amen nathi. Yes, singahlala phansi emkhonweni benkosi.
kumnandi ukubona ingane zabazalwane zinikela impilo yabo kuKristu. Akanoma niyayibona yini lonto? Ave kumnandi ukubona ingane yomuntu okhonzayo ilandela unina noma uyise. Ngibusiswe la mntanami loya lapha ngemuva lapha eduze kaSalem. That handsome young, ungathi uDavid ufana noDavid. Kuthi wayebovana uDavid emfana umhlobo. Ngiyalapha. Akanakile namanje. I was so excited ngibona eza phambili eyinikele enkosini. Asishaya izandla lento. Sishaya izandla. That's beautiful, that's amazing. Kuthe kusakuthandazelwa la. Ngathi ngiqale ngapha ngakuyena. Enze sure ukuthi ngiyasishaya isitembu ukuthi angabe sabuyela emuva. Sibingelele abangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibingelele ubaba esisebenza kanye nabo ebuholini namafamily zabo, abantwana bethu abasola ngengoma, abantwana bethu ba ashes nabasibhekele imoto eminyango, abasihambela bakhona. Isithando sami mamahlaba egameni kaJesu Kristu siyabingelela. Siyabingelela. Ngiyaxolisa mhlambe nginibingelele nisacabanga bekhona into benisayicabanga. Ingakho ngithi amen ukuze nithi amen ngathi niyabuya ezingqondweni nakho siyabingelelwa. Hallelujah to Jesus. Sizokhulekela izwi lakithi emveni kwalo. Umoya ingcwele uyangikhumbuza ukubalulekile sikwenzayo okusiko oluhle. Noma sesiqale kamuva nje I think bakhona abantwana sebeqalile ukubhalela izimviyo zokuphela konyaka. Akuyona into esiyenza nje ngobusonto. No, ngalezi khathi ngikhumbula kahle emvuselweni sisihamba bamashicila bekuthi makushaya lezi khathi kufika abantwana abanye baphethwa amakhanda asho ukuthi njalo mangizobhala iexam yokugcina ngiphathwa ikhanda ngiyathi yonke into ebengiyifunda unyaka ivele kube ngathi khona isandla siyithatha iyobuya sengiqedile senginike invigilate iphepha kube makubuya i-answer. Ungacabanga usathane umelene nezinto zakamoya, umelene futhi nezinto engathi ziyakusiza nje. Nikhona nonke bazalwane? Umelene uzomelene ngisho nokunyakaza umzimba nje ube fit. Ulokuthi ngizo yonke into nje ngathi ifuna ukuthi ilethe progress empilweni yakho. Usathane ubeka isandla sakhe akafuni. So kubalulekile ukuthi ke nala ekubhaleni kwabantu bana ngoba amadimoni uvamisile futhi enye into kufanele si understand ne season yok operate kwamadimoni. Kuyenzeka usathana abene calendar lakhe abene yeplan ukuthi njalo mase kuyile nyanga kuvamise ukwenzeka kanje. Yabona uDecember nje it's a special month. Even your history ka Christmas modwe wabheka ukuthi kwakwenzakalani ngoChristmas. Lento ekuyenzeka manje wanyuka ubugebengu abantu bephuza utshwala bedakwa kudakwe nongadakwa umthetho wakhe kodwa dakwe ngoChristmas yabona. Kwaba khona eziningi kuhlangana nenjabulo kodwa futhi thola ukuthi nenjabulo yakhona akuyona injabulo yakhaya. So sizothi masi thandazela izwe lakithi sikuhlanganise nokuthandazela abantwana bethu
kungebona abantwana bethu la ebandleni kuphela, abantwana besizwe, ukuthi ekubhaleni kwabo amadimoni angabaphazamisi. Ngisasho namanje ukuthi kuzogcina uJesu ezikoleni zethu. Ya njengoba ezikoleni ningi ezingasathandazi zithi nje ngeke siphoqa abantwana ukuthi bathandaze uJesu, izinkolo zingaka. Izophela yonke lo nto. Njengoba uma beqinisa ikhanda kuzofana noFaro. Kufanele thina sime endaweni njengoMose sithi, let my people go and serve their God. Ningabavimbi. Ngesikhathi beqinisa amakhanda abo kuye kube umonakalo ezikoleni. Baqhinga abantwana, bahayiza abantwana baze babone ukuthi saxosha into wrong la, right. Yabo? Kumkhuleko ukuthi abantu abangafuni ukulalela isiprofeto sikaNkulunkulu ekhuluma nabantu bakhe nesizwe sakhe, akube khona ama-consequences azothi I was wrong. Kungathuleki nje uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti, uNkulunkulu safuneka asivusela abantu abazoma phambi kwamakhosi, bame parliamente, bathi uma kungenzeki ukuthi okufuna uNkulunkulu kuzokwenzeka ukuthi, bese kuyenzeka futhi uma bekuthatha for granted, bese kuyenzeka njengoba umprofeti ebeshilo. Ngiyayithandazela insuku enjalo. Abantu abazoba ne-covering yasezulwini, abazohamba be-escortwa ingilosi eyiphethe inkembe evutha umlilo, abantu abangesabi lutho, futhi nokufa kwabo ongeke esandleni sabathakathi noma luphi uhlobo lwabantu okwaziwa ukuthi wena uma ungahambisani nabo sekufanele u-assassinate. God is raising those type of people. Uma ufunda Isambulo 11 uzobona lapha kunamadoda uNkulunkulu azowavusa, azobememezela ngokubuya kwenkosi, izo-establish umbuso, and u-Antichrist angeke ayithande loo nto. Njengoba kwenzeka kwizazi ezathi kuHerode, sizokhuleka khona ozelwe oyinkosi. Thema sifunda phezulu ezinkanyezini kwakhona inkanyezi esitshelayo ukuthi eBethlehem akhona ozalwayo and uyinkosi yamaJuda. Akangayithanda uHerode loo nto ngoba he could go as far as even killing his relatives as secure isihlalo sakhe. So mayenza ukuthi khona okuthiwa uyazalwa uzoba inkosi, wakhipha umthetho ukuthi from 2 years downwards, makumfana nje ufica umfazi encelisa, uvula imlezi ubona umfana, susa ikhanda kuleyo ngane. And it was a fulfillment of a prophecy yayiprofethiwe ngabaprofeti ukuthi kufika insuku enjalo labantu besifazane bonina ngenxa yokubulawa kwabantwana from their hands. Ingasaqali nase-Egibhithe kwenzeka loo nto. Kwathiwa ababelethisi, yaqalwa eduze, kwathiwa nje ababelethisi nje akathi ephuma nje umntwana, uma bebona ukuthi umfana bafaka inkemba, bathatha umbese khona la eduze bamsuke bambulale. Noma sikhala ngesihluku nje uthi uSolomon ayikho into yakenzeka engazange yenzeke. Uyamajina nje kuzobulawa zonke izingane la kule ndawo, ngoba kufunwa ukuthi mhlambe enye yezilezi ingane ungase kube uJesu. Uyayibona loo nto. Now ku chapter 11 Isambulo kuza uhlobo lwabantu abazoshumayela bathi uJesu uziyeza uzobusa, uAntichrist obesebusa ngaleso sikhathi. They will try many times to kill those two, and these two will shake the whole world. Bewu-two ngoba bavusa uNkulunkulu. Ngihleli phansi ngipresent bhala la kwi-memo ukuthi it looks like it's not each and every Dick, Tom and Harry abazofitha kahle ethimini uNkulunkulu ayivusayo ensuku zokugcina for the last move, global move.
a glorious move. Yeah, because ukubone mangabe ukhuluma nokuthi akwenzeke something, if you kube yona respondayo, uNkulunkulu akahambi ngomningi babantu, uhamba ngabantu abavumayo. Namanje kudala sisho lento ukuthi mawuza phela mema noma fakaza ngoJesu, noma kuma cell groups yenzani lento efundiswa uMama Mahlaba, ukhulume kaningi ngento yenkonzo zama cell groups, nokufakazela abantu ngoJesu, batshele noma usebenzisa ifoni yakho uhambisa ivangeli. Umoya Ngcwele uyangitshela nje, ngize ngimtshele unkosikazi athi umoya Ngcwele, no, they are not doing it. They are not doing it. Sengifikile mina nabantu sengibalungisile phandle, amasemavuthiwe, people are ready, but my people are not ready. I am ready to receive new souls. Heaven's door is open to receive souls, and the door to those souls and their hearts are opened, but the door ebandleni ukuthi baphume bayo shumayela uJesu since ivaliwe. Ivalele ngisho umnikazi wenkonzo, uma eminyango uyanqonqoza. And siyafuna uNkulunkulu enze, kodwa asenze mayisho. Sinamahloni abanye phakathi, siyazeya. Kanti uma unendodana nobufakazi, uma uyimvu kufanele uzale enye imvu. Singabi barren njengebandla, sibe umfazi ongazali. Sazalwa nathi ngabantu abashumayeza uJesu sindisana. Silala sikhona manje iblockile kithi, ayisadluleli kwabanye. Noma singenzani la inkonzweni, senze yonke into enhle kube mnandi, senze ubani izinto ama project ebandla. God is not interested uma singena inhliziyo yemphefumulo ebhubhayo. Yicala nje ukuthi phela inyanga ungazange utshele umuntu ngoJesu, yicala. Kungenza ngibe ne question ukuthi kuselona leli vangeli esilazi noma sekuyivangeli eplastic. And uyahlukumezeka uMoya Ngcwele ngoba uyayifuna lenkonzo, uthunyelwe lodwa, kodwa akwazi ukuyihambela yedwa, ungena emntwini. Manje mayifika emntwini uyacinywa, kunevesi elithi ngamcima umoya. And phinde lithi ningamresist umoya, bese lithi egcineni ningamgrieve, ningamenza lile uMoya Ngcwele. Enye mistake eyenzakalayo, sicabanga ukuthi ukwamukela uMoya Ngcwele it's a once off njengokwamukela uJesu. No. Again and again we are filled and refilled by the Holy Spirit, so that we become witnesses for Christ. You shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you, and you shall be witnesses. If we don't move, they will move, one overtake. They are coming. And we have a plan now, so we leadership, because God is taking the church to another level. We are setting everything now in order for what God is about to do. And one of those things, so when I encounter foundational doctrines abantu abasanda kusindiswa kufanele basheshe bawathole. Kuthiwa bazophuma lapho abazogijima isivinini. They will fly like eagles. They will be bold as lion. Abanye within 6 months time besindisiwe, because we acceleration including izulu li press accelerator. Speed siyenyuka, ivolume yenyuka. But not every person also have a consciousness of what God is about to do. It will be church as usual. God, we are being moved from glory to glory. The way I'm feeling healthy in my body, it is very much against my age.
And then God told me, I've kept you for a purpose. And angifuni kungabi ngawulaleli umbono wasezulwini. Ningangixabanisi nje noNkulunkulu, please. Kungcono ngilandela abantu abawu4 abahamba noNkulunkulu. Ngoba sekuseduze ukuthi uJesu abuye ngichaze nginike ireport ngezinto uNkulunkulu abengithume zona. Kufanele ngithembele kulo ngithumile. Kufanele ngithembeke kulo ngithumile. Kufanele ngithembeke kulo ngithumile. So uthi uNkulunkulu mangabe ngitshela umuntu ukuthi mayenza kanje kuzokwehla lokhu kuye. Bese ungayidlulisa imessage. Igazi lalo muntu uma esebheda ungazange umtshele lisezaneni zakho. I've got a strong feeling noma sidumisa siphambisa izandla. The Holy Spirit is seeing the blood in our hands. Ngabantu esingabatsheli ngoJesu singisayo. We are entering into a category of a woman that doesn't have seed, a barren woman. Kanti umelusi mayelusi izimvu uba nethemba lokuzibona zanda zizalana. Umelusi udlisa izimvu zizandise ngokohlobo lwazo. Kuthiwa as abapostoli befundisa ebandleni lokuqala befundisa behlohlizwi kubantwana bakaNkulunkulu, kuthiwa inamba yabo was multiplied, which means uma ngabe bewu2 maybe ake sithi nje next month bazobe bewu4, lo 4 izokwenza u8, lo 8 wenza u16. Ngoba manje it's a spiritual principle yokuzalana thina lo hlobo lwabantwana bakaNkulunkulu sigcwalisa umhlaba siwunqobe. Umhlaba sizonqoba kuphela ngokuthandaza. Sizonqoba futhi ngokwanda kohlobo lwethu esithi uJesu uyasindisa. Uma singakwenzi lokho unohlobo lwandayo olwrong laphandle. Kunohlobo oluthi ayikho lonto kaJesu luyanda, izinkolo ziyanda la eminyango. We're talking of millions followers. La KwaZulu-Natal nje ngeke ngizisho izinkolo kodwa zikhona izinkolo ezinabalandeli and abathula abantu bakhona. Balishumayela ngayo yonke indlela. Balishumayela nangokuhambela abantu abampofu. Banomthwalo. Bathunyiwe, even ama-devil worshippers are recruiter. Ucabanga ukuthi uhleli nengane nje innocent kanti iyandiza ebusuku ngoba ishungezwe umngani wayo esikoleni. Yabo? Makuthiwa evil communication corrupts good manners. Yabo? Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma uhlala nomuntu wrong uzokutshela athi mfowethu mina ngidla kangcono nje umbona nje ngishanga le perfume. Wena konje wena uthi uzala emzini okholo uyohlala uhlupheke uje. Abese yamjoyina ngoba umshumayizile. Uyazi uthi ungakamtshela umuntu ongakholwa mhlawumbe uyabhema. Aqala yena athi escape mfowethu uyashaya. Mhlawumbe makade eshaya ibhodlela likaBhili. Athi ungashaya mfowethu. Uyakushayisa into ayishayayo. Wena ukamtsheli ngento oyishayayo. Awasho ukuthi naku Jesu mfowethu awuscape mfowethu awubambe kancane. Yaba. Ngesikhathi esiza nganeno kunenkonzo emlazi ngeke ngayisho lento kodwa ngiyayiphinda indlela abantu abayimisele ngayo abakhonza abanye uNkulunkulu. So malisuka nje ibhanoyi kanti sekuyisikhathi sakhe sokuthatha ndazi. So uhlelela iduze kwami. Uthi it's time for me to pray, my brother. Would you mind that I pray? I know. It's okay. Qhubeka. Waqala wenza into zakhe ehleli ngwasekushaya isikhathi khona la ibhanoyi liphezulu
yathi wathi umbuzo kimi, uba sinje ngabe sikude. Kuthiwa uPetro noJohane beze bevusa isishosha nje baya ethempelini ngehora lokuthandaza. Bavala izitolo uma sekuyihora lokuthandaza. Basivale ngoDisemba isitolo. And ikhona eBhayibhelini uthi uNkulunkulu mayikhala ngabantwana baIsrael uthi nini indlela eningikhonza ngayo ayifani nendlela abantu abakhonza ngayo oNkulunkulu babo. Basacrifice ngisho izingane bayibeke kuMolok. uMolok was a god eyayibaswa la izandleni, izandla zikaMolok zibebovu. Beze nezingane zabo as a sacrifice bayibeke ezandleni zesithixo esasisikhulu, huge. Babeke ingane izwa ingafile. Izandla lapha zoAvini zired umlilo. Ikhale kufuneka abekezele ngoba lento isebenza kahle mayezwa umsindo wengane ikhala. To serve ialtar lika uNkulunkulu wakhe. Ana manje sekhona yini? Uthi uba ke beningikhonza ngendlela ezinye izizwe ezikhonza ngazo othixo bazo. I would be happy. I would be happy. Now be honest with yourself. Check yourself uthi yona indlela kumkhonza uNkulunkulu noma sekupholele wona uthando. Wawunje usanda kusindiswa. Ivesi lithi kophola uthando kwabaningi. Wawunje uma usanda kusindiswa ungabajoyini labasebebanda bazokubandisa. Esikhoneni bakufundisa ukuthandaza bazofundisa ukuhleba, ungabajoyini. Uzoxoxa indaba ufika nje. Mayike wambona ukuthi umuntu wendaba suka kuwe ungasondeli. That is dangerous. Obana abantu moyingcwele silalele moyingcwele. Yeah. Nini senihlambulukile ngamazwi ongewakhulume kini. uNkulunkulu sometimes mayikhuluma prophetically ugeze ibandla. Gezeka na ungabe uJudas Iscariot. Gezeka na. Vuma ithi Nkosi la ungisola khona ngiyavuma. Ngiyazibona ukuthi ngiflethile. Ngiyazibona ukuthi sekwaphela nokuthi ngitshela abantu ukuthi uJesu uyasindisa. Isono. Ngiyabaxolela abasanda kusindiswa. Kodwa laba sebenesikhathi sishumayela kubo ishona phi lembewu engaka esintshela yona. Ngoba kuthiwa lento asidlulisele kwabathembekile abazodlulisela kwabanye. Asidlulisele kwabathembekile. Niyezwa abazalwane? Sidlulise uJesu uyabuya manje. And uphethe umvuzo ukumnika yilo nalo ngokwemisebenzi yakhe. Unayo yini naso isibindi sokuthi lento oyenzayo ungama ngayo phambi kaNkulunkulu ihlolwe njengomsebenzi komlilo. Unesiqiniseko ukuthi uzothola umvuzo omuhle ngendlela owenza ngayo. Mhlambe ngizocabanga ukuthi ingena kabuhlungu ngoba ngibona nishwabene. Uthi umuntu ngolento khuleka nje bakuthulekile nje bayizwa kahle lento. Kusho umoya ingcwele uthi khuleka nje bayizwa kahle lento. Glory to Jesus. And ke bakhona abangizwayo ngendlebe kamoya. And there's a transformation and there's a spiritual revolution that is taking place right now. We have been delaying moya ingcwele esikhathini esiningi. Siye samdelay moya ingcwele ngokuthi singenzi njengoba eshilo noma singakhuli sibe kwi-level efithayo ekutheni uNkulunkulu akwazi ukusebenza ngathi. Sihlale emthandazweni
sidle kakhulu ezwini, sigcwaliswe nguMoya Ngcwele, sibe ne-relationship healthy noMoya Ngcwele, sibe under his influence, simvumele as-empowerishe for the ministry uNkulunkulu ayibeke kithina. Sithenjelwe le generation enje with a special grace that is given to us. Each and every one of us la akho mandla ozowacela, hamba ngalamandla onawo. Manje uyamfrustrate uMoya Ngcwele ngoba ufuna ukusebenza ngawo. Uyagunquza, ufana nengane esifuna ukuzalwa. Ingaphuma useseteksini usaphuthuma esibhedlela mase kufika isikhathi. Kunento enzo uMoya Ngcwele, ufuna ukwenza izinto zakhe ayithunyiwe. Ufuna ukuphilisa abantu abagulayo ngawe, ufuna ukukhipha amadimoni ngawe. Ufuna ukubamba isikole sonke sibanjwa amandla kaMoya Ngcwele ngawe. Manje uyibukela phansi. Ngifuna ubona abantu abathi ngiyayizwa lento uMoya Ngcwele ayisho. Ngeke ngithi ngeke ngikhuluma into engekho uMoya Ngcwele engazange ayisho. Hambani nginani ngiNkulunkulu wenu, ngiyanithanda abantwana bami. No. Makufanele silungise, kufanele ngilungise straight away. Uma kubiza lokho ukuthi ushintshe ibandla, hayi singamona ulishintshe ke mfowethu. Hayi singabona ukuthi usenze njani phela singasibona ukwenzekalanga la. Ngoba nje kufanele sikhulume icebo, sinakhe ngeplan esinikwe uNkulunkulu. Sinifundise a sound doctrine so that nibe ne sound mind. Singakhuluma into enifunayo, sikhulumele enidingayo. Ngangitshela uMama Hlaba sisanda kushada ngathi uyabona ke asikho isidingo soloko uhlala uthe. Bese ngilungibuza ke mina hawu sekwenze njani sithanda sami uthi akho lutho kube kukhona njalo. Nani asizusebenza kanjalo. No. Awakhiwa nje umshado ngalowo ndlela ke right ngoba kwafuneka sibe nevision sahlala phansi ukuthi sifunani kulomshado. Sifuna ubona umshado onjani. Sakhothiza ukuthi umshado wethu kufanele ube umfanekiso kaKristu nebandla. Nje ubonibonile ke kulo 11 years niyazibonela nayo ukuthi asiyifake lento. Nangethi siyabona uyamusa. And by God's grace, ngaqala kuma ongizalayo, ngafunda lapho ukulalela umama engikhomba indlela. Etime mntana mayihamba ihamba kanje. Kanti uyangiprepare for my wife. Ngamkhulula nje athi makukhona la nginyathele khona isho manje kufanele ngixolise nangeapple. Ne chocolate no ngizoxolisa ngomlomo. Umkholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo uyabo. Hayi une uNkulunkulu eapple. Uthi uyaxolisa umthengele ichocolate. No uvuma ngomlomo izono zakho bese uvuma uKristu. Bese uyasindiswa. Isithi iBhayibheli futhi sithobelane sobabili nonkosikazi ngokumesaba uNkulunkulu. Kodwa before sifike lapho sigcwaliswe nguMoya Ngcwele. Bona inhliziyo zabazonzi ibukhunje bomile bawagcina kudala amanzi kaMoya Ngcwele. Baqhephuka noma umuntu uyabaluleka baqhephuka. So ubumba maselomile luyaqhephuka. Baqhubeka abazana namhlanje. Mawuthi hayi mzalwane asihambile ngeke usambona kusasa. Noma ukhuluma iqiniso ngothando ngoba kubalekile nathi thina esiqondisa abazalwane singabehli phezulu. Sibe ne manner of approach. Ngoba sizokwakhe azile kuzodiliza ngizomtshela yena ucabanga ukuthi usile. Angizolo ngimjikeleza ngikhuluma eceleni ngizomqonda nini. Kusho ukuthi ke manje ke usho ukuthi understand ukuthi konke makwenziwe ukuze kwakhiwe ibandla likaKristu. Kusho ukuthi understand wena. Kusho ukuthi ikindness awunayo. Leli gama kindness
mawulichaza ngenye indlela lithi do unto others as you'd like them to do unto you. Ungayenzi into emntwini ongeke uthanda mayenziwa kuwe. Yeke nje sisuka nje ungaqali. So that is why ku harmonious ukuhamba kwethu nonkosikazi ngoba supply ama principles. Sithatha inyama yethu sayifaka lapha ngoba ayiphiwanga ukumlalela uNkulunkulu. Ngesikhathi nje uzolalela ukusho kwaNkulunkulu uthanda umuntu engathandeki inyama ya oppose. I-opposition party inyama. I-ruling party umoya ngcwele nomoya wakho ozelwe uNkulunkulu. Yibona abantu okufanele kubalaleleke la. Unembese kufanele ulalele ngoba uyasha mangawulaleli ugcina uhohoza uzothula. Ukuyeka ukuthi hamba nje ke yenza lento oyithandayo njengobona ukudedele nezinkani zakho nezinkani. Uyoshayeka. Ave ubuhlungu ukudedela uNkulunkulu akuyeka athi ngikiyekile ngoba ngiyakukhuza ukhuzeke. Kubhlungu ukusho umzalo zibonele ke mntanami ngoba unenkani kudala ngikhuza uzwa hamba ke umdala zibonele uhamba ungakujabuleli lokho. Ungakulingi ukujabulela. Akwenziwa nje. Mhlambe obana kade bekhona was it last week? When was it? Ngikhuluma ngama gate awu10 ngiyakhumbula. Oh nani khona. Kune gate ekufuneke linga siligade amadimona angalishisi. Kuthiwa i-old gate. Asho nge-old gate. Ngaze ngacula iculo uthi give me the old time religion. It's good enough for me. Good. Not this new one. Not le yanamhlanje. Edilutiwe. Ngifuna lele libhalwe phansi. Lapho uNkulunkulu edemanda khona ibani ingcwele njengoba mina ke ingcwele. Uma unotho nomzalwane yakuyo ungamhlebi ya straight kuye. Mawufika khona ubuyisane naye. Ungayi kuyolwa yela ukuyobuyisana ngoba inkonzo esinikiwe thina sonke sikholwa sinikwe inkonzo yokubuyisana. Ungayi komcrash. Ungayi futhi ngenhliziyo ekhubekile. Yeah, with an attitude yokuthi ngiyowina umfowethu back. Uthu Abraham singabazalwane singaxabani. Uqala umchazela ukuthi ungubani qala. Singabazalwane. Akube kude nathi ukuxabana. Sixatshaniswa amadlelo nezimvu nabelusi. Kuvela lapho ukuxabana phakathi kweni bazalwane na ebese echaza uJakobe athi kuvele inkani kweni zenyama. Uma usulawulwa inkani zenyama usuku uzolawulwa imvelo yesono. Usuvukelwe into awuyiyi ungakakholwa. Usuyisipoki lapho uvuke ekufeni. Usubuyele emhlanzweni njengendla ngesikhathi usiniswa wawuhlanza izono. Ngesikhathi ubuyele emuva uyodla umhlanzo. Usubuyela kulento awuyiyona yokudelela. Nenhliziyo encane. Nokungatshelwa, nokutetema. Nokumanipulate, nokudominate, noku-intimidate. Mina ngizoswe ngikushiye ngcono sidivorce. Kusho umzalwane. Esikhaleni ngcono sihlukane. Hawu. Kanjalo nje kule covenant kaNkulunkulu. Sesiyahlukana njalo, sekuphelile. Kanti sasithini emshadweni? Yabona? Ngoba ulalela inyama wa resist umoya ngcwele. Manje uyazibona ukuthi uyaphila uyakhona. Ngiyazibona ke nendlela okhuluma ngayo ayikhombisi ukuthi lento uyikhuluma uqhutshwa amandla amoya ngcwele. There's a spirit ekubambile manje. Manje usathana uvena kublind ungaziboni ukuthi uyaphambuka. Uyobona usukuthi uthi irong indlela engithathile. Obana bathi siyagezwa ke namhlanje.
endabeni ukuthi siyezulwini ngeke nginiyeke lapho. Uyabona umuntu mayimuka nomfula kade eqeda ukuyokwenza inwele kodwa umuka nomfula kade ukwenza inwele ngo500 ngo2000 le gateway mangabe ziqhamuka izintanta phezulu emanzini ngizobamba zona inwele kade yozenza. Mayingathi emuka nomfula hayibo ungangithinti enweleni kade ngiyozenza kodwa uhamba nomfula. No, so ixoxa esephumele ngaphandle enwele. That is exactly what I'm doing right now. Nginibamba ngenwele ngoba siyezulwini. Yeah. Usathane nje akaphuza amanzi axola ngeke anithole ngikhona uJesu wami. Yebo. Yebo. Angifuni nje sibe nebandla eliyifake. Elifake izinto. Hallelujah Jesus. Naphandle usoyenye into. Ungangiciki. Ungaze uzozibona enye into. Yabona ngeke uyithanda lento ezoqhamuka la kumina. No, ungangiqali. Mina ngizokufikisa la ufuna ukuya khona, ngizokufikisa mina sizofika la ufuna siya khona. Kodwa la inkonzweni hallelujah. No, fake. uNkulunkulu ufuna bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Yabo. Into yiyo la iba yiyo ekhaya iba yiyo uwedwa etoilet ube yiyona. Manje uma singanikhuzi azoloku enijwayela nje amadimoni ngoba niyawabiza. Bese lokhu nithi awumfundisi angibeke isandla ngizwa ukho into engihlaba la angithi ubuthukuthele kwazi ukushona ilonke izolo ubucabanga ukuthi kuzokwenzakalani. Yabo ubuhlinile izolo laze lashonila nguthela. Manje lento lithi iBhayibheli mawenze njalo unika uSathane ithuba afake into zakhe. Leyizolo nizifundise especially manishadi nifundise ukuthi asithandazi sixabene asithanda sikwenze nje lonto asinje ukubangela uNkulunkulu umsindo singalungisanga enganisho ukuletha umnikelo lethu kuyeke ukudla isidlo ukuletha umnikelo nje njengoba kuzonikela awuletha umnikelo ungazange ulungise empilweni yakho. Lithi iBhayibheli mawuphethe umnikelo busu yakhumbula ukuthi kunomzalwane oxabene naye hamba uyolungisa kuqala busu uyanikela ke. Ngoba uyayilahla lo mali ufana nomuntu onikele complain ukunikelwa njalo ima kanjalo uzoyembulekela thula nje kanjalo. Sifuna ukhonze wena khonze until uzoyembulekelwa indaba omnikelo ngoba inkonzo. Ukunikela ukubuyisela kuNkulunkulu lento uNkulunkulu akunike yona. It's an act of worship and an act of grace and an act of faith by the Holy Spirit. Uma ungeze unikela ngalondlela unikele uthokoza unikele with isambulo kube ukuzikhethela nixoxisana noma ongcwele ngikukhonze ngamalini namhlanje moyeni. Yabona singakumanipulate soze ungibone ngisondela lapho ngisaba kabi ungimanipulate abazalwane into giving ba intimidate uma unikela uzofa uma unganikeli uqalekisiwe. Asashiwo in the New Testament asikusho kanjalo ngoba incwadi yomthetho yesiqalekiso yabethelwa uKristu wabethelwa esiphambanweni ukuze athathe sonke isiqalekiso. Into ezokwenzeka nje mawutshala kancane uzovuna kancane akusona isiqalekiso leso imeasure onikele ngayo. When you are not cursed, you are not cursed. Christ was cursed for you so that the blessing of Abraham will come upon you. But ungayirobha endleleni ngokunikela ngale mali engesiyona le kufanele unikele ngayo. So if you sow sparingly, you reap sparingly. Akusho ukuthi uyesihogweni ngalokho.
Ingakho soyilanda phambi kwesihlalo sobukhosi. Sesisezulwini. Sizohlola imisebenzi yethu noma mihle noma emibi noma utshani noma injani izohlolwa. Kodwa thina lithi iBhayibheli mayifeyili imisebenzi emlilweni siyadlula thina sini sibe still. Kodwa umqhele uzuthola. Uzohamba nje ngekhanda. Ngesikhathi thina sithola imqhele wena uhambe ngekhanda nje. Forever. Ulokhu uphatha ikhanda Nkosi yami akusekho ne lokuncane uNkulunkulu wami. Bakubuze nabanye kwenze njani kwena wanje? Why? Ubushaya go slow makhoza uNkulunkulu. Bukhonza mawuthanda. Funeka sisikhathi ke ngikhulume njengobaba wekhaya yabo. Ngilungiseze izinto. Ngikhulume njengobaba wekhaya. Ne-office uNkulunkulu anginike lona of an apostle. Funeke lelo office, I'm not an apostle. It's an office that is apostolic. I'm a child of God. That's my name. Into ezophela ukuba umpostoli. Kodwa kuyaqhubeka. Ingakho ungaqhubeki uma ungabiza sacela umpostoli omkhulu wasemhlabeni Nkosi yami eze phambili nami sengiza ke sengumpostoli omkhulu sengeza no hayi kanjalo not kanjalo asambe kanjalo yabo ngoba noma sikhipha igama amademoni ngegama lika Jesu asisho ngegama lompostoli uJesu Kristu waseNazaretha igama lika prophet uJesu phuma Satan no ngegama lika Jesu finish. So uma ngabe ingcezu zaNkulunkulu zibizwe ngezigaba zomsebenzi ozophela ongama scaffolds maseqedwe ukwakhiwa ayasuka ama scaffolds kodwa izitini azisuki zona. Ingakho kuthiwa kuzophela uprofeta kuphele yonke into nokuba uthisha nokuba yini kuzophela mase sinemizimba emisha sesihlangabeza uJesu. Manje akufanele ngiyitshele ngento ezophela lokithi. Hayi ngeke. Yabo ma bethi nje socela umpostoli Mahlabeze phambili basho ioffice. Mina ngila iceleni bona bahloniphe ioffice. Mina ngapha eceleni ngigada ukuthi uma bengalihloniphi ngiqhubeke futhi ngikhonze. Ngoba ngiyayazi identity. And uMongcwele wangitshela wathi ungakulingo lokho ukukhuluma kakhulu ngawe uJesu abemncane. Yabo ngoba labantu bazokwakhela kuwe. Which is very wrong. Kufanele bakhele edwaleleni uKristu nasesifundisweni. Isibandla lami lakhelwe phezulu kwedwala, phezulu kwelidwala na phezulu kwe-foundation yabapostoli nabaprofeti. I-foundation isifundiso. Yabona ingakho ngiwasoza ungizwe ngithi yabona uma kwashiyala ebandleni lami yabona nebandla lami hayi kithi yokulungela uyohamba ubuye ngoba into zakho zila kimi mina ophethe into zakho. Ngize ngikothe nevesi lithi ngikothe ivesi kholwani uNkulunkulu nikholwa abaprofeti malokhu nikholwa uNkulunkulu ningakholwa yimi kholwani yimi nami kholwani uNkulunkulu will be established nikholwa yimi you will prosper bana amavesi abo. No akusho ukuthi kholwa umprofeti actually kuthiwa kholwa a message of a messenger. Ngoba akekho umprofeti oprofeta out of his mind baprofeta bedudulwa amandla kaMoya Ngcwele. Manje makuthiwa kholwa abaprofeti kusho ukuthi kholwa i-message eza ngale channel yalo mprofeti. Ezinye izinto engiyigadile leso engibabonile ontanga yethu belimala ngaso wathi uMoya Ngcwele ubhasobhe wena bhasobhe ukuthanda imali ubhasobhe isifazane wena engikhomba kanje uMoya Ngcwele ngise young ngisanda ungena emsebenzini wakho ubhasobhe isifazane ubhasobhe nempakamo ngenxa yegift ungaphakami 3 mawubambele into ezo 3 so hamba ke
50 years ke manje in the ministry sigadele izinto zethu. Sibongeleni uNkulunkulu ngokuthi anithembele isipho aqale wasishuka for years ukuze sime phambi kwenu sishukiwe uNkulunkulu. From 1966 ngisindiswa uNkulunkulu bethu. Jesus. Abe uduma kuyena umoya ingcwele. And I believe with all my heart njengoba niphakama nje niphakamela yena. Alithathe lokho udumo lwakhe umoya oyingcwele. Nizibongele enkosini ngokuthi uNkulunkulu anihloniphe ngendlela anihloniphe ngayo. Niubone umusa wakhe ningawufrustrate umusa kaNkulunkulu. Siyabonga bazalwane. Sizoba nesifundo sizongena enkonzweni yokuthandazela izwe lakithi nabantwana ababhalayo. Soba nesifundo about ama provision awuthuka uNkulunkulu ngebandla. The universal church and the local church. Soba nesifundo esijulile. Sizobe sishiyelana inkundla noma Mahlaba siphinde sivuselelane. It is the season of awakening. It is the season of full restoration. It is the season of deployment. uNkulunkulu is going to deploy abantu abaningi emsebenzini wakhe. Not only permanently but even ngesikhathi leso umoya ingcwele wakwabela sona ukukusebenzisa. Noma uyasebenza kwaMlungu kodwa uzoba isisebenzi esingenamahloni esaba kahle izwi lenkosi. Fakazi kaJesu. Ufakazi ngenxa kaMoya ingcwele siba ufakazi. Ngenxa kaJesu singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ngenxa kaMoya ingcwele singofakazi. Ngicela simngeze inyawo sonke bazalwane. Asicela ubaba wethu bakhumalo asihole kule nkonzo. Siyenze not religiously. Izolahla meaning. We are gap standers here, Barcelona. We are watchmen that are set upon the walls. We are intercessors. We are priests. We've been enabled by the Holy Spirit to stand in the presence of the Lord in the Hall of Holies on behalf of the nation. That is the duty of a priest. Sonke singabapriest, sonke senziwe, usenza abapriest namakhosi. So as a priest, we have to frequent the Holy of Holies and intercede for our nations, intercede for our families. Makubiza ukuthi uvuke ekseni, mhlambe abakasindiswa lapha ekhaya. Ubanxuse enkosini. Ubamise enkosini, uthi uzithandazela, ubuthandazela. Or to wenze petitional prayer
kodwa wenze ne-intercessory prayer. Uthandaze, lithi iBhayibheli ziqaphele nina nomhlambi. Kusho ukuthi uqala ngawe noJesu kuJohn 17 waqala ngaye. Wazithandazela yena. Wayesethandazela abafundi bakhe. Wathandazela abazokholwa ngezwi labafundi. 3 groups of people ababe categories of people abethandazela. uJesu waqala ngaye, wathandazela abafundi uNkulunkulu amphe bona, wayesethandazela nabazokholwa uma abafundi bakhe beshumayela. Why are we praying? We are authorizing intervention yasezulwini. We are sending authorization ukuthi izulu lehle lizosilamulela. Kunezinto ezingenziwe ezulwini until we say something thina esibekwe emhlabeni to run the affairs, to reign kulomhlaba on behalf of Jesus in his name. uJesu abesemhlabeni ngebandla. uJesu enza umsebenzi emhlabeni esebandleni lakhe elungumzimba yena inhloko. Mawubhala ubhali ngenhloko, mawubhale ngesempi. Noma impendulo isenhloko kodwa ubhali ngenhloko, ubhala ngesandla esiyingxenye yomzimba. Christ the head and we are members in particular. Kufuneka sivumelane, sibe ne connection, sibe ne interrelationship phakathi kwethu ezumzimba nenhloko ngoba iphethe konke okudinga ukuthi kwenziwe amalungu omzimba. So we are Christ living on earth and we are Christ doing the will of the Father on earth. And we are sent by Christ and we walk with Christ. We are helped by Christ. That is why we pray in his name, so that Christ will be praying through us. So, Jesus Christ is praying for the land, so that there will be peace on the land. Uthandaza ngathi yena eyinhloko ehleli ngawe sokunene kwezasemazulwini indawo, kodwa usemhlabeni ngathi. Nathi sisezulwini ngaye, sihle naye kwezasemazulwini indawo. Sile positional, spiritual position yethu isezulwini, our citizenship is in heaven. Kodwa sisemhlabeni, kodwa sisezulwini. Glory to Jesus. And Christ is representing us. Ubaba on his right hand, mayibheka ngala ubona ibandla kuKristu. Nathi lemhlabeni ababona uKristu kithi. Njengoba nathi sibonwa kuKristu ezulwini. So cela ubaba eze phambili asihole kule nkonzo, khulekele izwi lakithi, sikhulekele nabantwana ukuthi babhale i-examination. Asikhuleke sonke bazalwane. Baba wethu sezulwini, Baba nguyise Nkosi yethu uJesu Kristu. Nasekuseni namhlanje sihlangene singabantu bakho abadala ngomfanekiso wakho ukuba bakufuze. Siphinde sibe ababiziwe ngokwecebo lakho, Heavenly Father. Sihlangene kule ndawo siyakhuleka, sibona Baba okumonakalo ezweni lakithi, sibona ububo benzakalayo. Sikhuleka siza kuwe, Heavenly Father, njengebandla in agreement, Heavenly Father. Uthe uma sivuma isono sethu wena uyezwa usezulwini. Thethelele isono sethu uzuphilise izwe lakithi. Baba, uyakulangazelela, ushile ezwini lakho uthi ulangazelela ukuba sihlale ngokuthula ngesizotha nangokwesaba wena. Iloke sikulangazelelayo, Heavenly Father, ngokwezwi lakho. That is why we are gathered in this place and senze isinqumo sokukhuleka Baba, sikhulekela abantu bonke ngoba silangazelela ukuthi kube kuhlalwe ngokuthula ezweni lakithi. Sisondeza abaholi obamisile ngecebo lakho, Heavenly Father, over our nation. Siyabakhulekela ngokwezigaba zabo ukusukela phezulu ofisi lobongameli ngazo zonke izigaba. Siyabakhulekela, siyakholwa Baba ukuthi ngokwecebo lakho babekiwe uwe, wena futhi onegunya lokubasusa.
thina njengebandla owethu umsebenzi ukubakhulekela baba sikholwa ukuthi wenza umsebenzi ngabo ezweni lakithi siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba sikhulekela intervention yakho uNkulunkulu oyingcwele kulobubi obuthezukwezwe lakithi bokubulalana kwabantu ngesihluku Heavenly Father siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sikhulekela inhlala kahle Heavenly Father sikhulekela ukuthobelana nokuthandana ezweni lakithi sikhulekela baba ukuthi abaholi obabekile wababhekelele inhlala kahle yezwe lakithi kuba abaholi abanozwelo ngeimpilo zabantu bakho Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba siyabonga ngoba kuyicebo lakho Heavenly Father ukubabeka nokubasusa siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthula kwakho ukuba uNkulunkulu oyingcwele kuhlale phezukwezwe lakithi ekuqaleni izwi lakho lithi umoya oyingcwele was hovering uNkulunkulu oyingcwele over the earth uNkulunkulu oyingcwele that was dark that was deformed baba siyakholwa ukuthi namanje umoya wakho oyingcwele is hovering over our Father to have influence uNkulunkulu oyingcwele over everything that is not in your will oh God akuthi uNkulunkulu oyingcwele nama-altar obumnyama aphephezelisa uNkulunkulu oyingcwele ububo obungabe ezweni lakithi ashabalaliswe ngegama likaJesu namandla segazini likaJesu sikhulekela Heavenly Father ukuthi umlilo wasezulwini wehlele uNkulunkulu oyingcwele phezu kweyikhungo nama-altar uNkulunkulu onamandla enza izinto ey'ngekho entandweni yakho whether asemahlathini aseyintabeni emathambefeni nangaphansi kwamanzi we know that the fire from heaven is able to reach them and destroy them ngegama likaJesu we declare victory over every plan that comes from the pit of hell concerning our nation in the name of Jesus we declare ukuthi uJesu usesihlalweni sokubusa in this nation we declare ukuthi uJesu is in control in this nation ngegama likaJesu siyamemezela ukuthula okuvela ezulwini over our country ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha baba siyakhuleka Heavenly Father we usher in this season yokubhala ama-examinations abantwana Nkosi yamakhosi nabakudala who are engaged in writing examinations in different levels siyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi abantwana Nkosi yamakhosi ukuba bagcinwe uwe Heavenly Father sikhuleke ukuthi that you may bestow i-wisdom that you bestowed upon Shadrach, Meshach and Abednego who were found to be 10 times wiser than the children of Babylon ukuze wazeke baba ukuthi wena unguJehova ungahlulwa lutho sikhulekela Nkosi yamakhosi protection uNkulunkulu oyingcwele evela kuwe phezu kwabantwana even in the examination rooms labekho ababhalela khona we plead the blood of Jesus we declare that the spirit of the Lord will occupy kuleya ndawo we nullify the plan that comes from the pit of hell concerning uNkulunkulu oyingcwele impumelelo yabantwana bethu as they prepare for their future through these exams and we siyabonga baba that they are going to excel not a single one of them is going to be sick not a single one of them is going to be disturbed in whatever way amacebo kaSathane siyawashabalalisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha we thank you Heavenly Father ukuthi the whole officiation of this examination is going to be guided and directed by you for the glory of your precious name baba sikhulekela Heavenly Father inhlala kahle even emazweni esakhelene nawo iAfrika yonke siyakhuleka baba ukuthi kwenzeke intando yakho umhlaba wonke let your will be done uNkulunkulu oyingcwele exactly as it is in heaven lithi izwi lakho ukulangazelelwa kwakho kuba izwi lakho lishunyayelwe umhlaba wonke and ubuKristu abuye that is your will that is done in heaven let it be so nasemhlabeni Heavenly Father ukuze kwazeke ukuthi wena unguJehova kekho omunye
Siyabakhulekela babo bagcobile. Sikhulekela abakhonzi bakho uNkulunkulu onamandla abashumayela izwi lakho. Heavenly Father, ukuthi ubamise ubaqinise bakhuluma izwi lakho ngesibindi, balikhulume uNkulunkulu oyingcwele without compromising, without sugarcoating it. uNkulunkulu oyingcwele sikhulekela ukuthi liphume emlonyeni wabo linjengenkemba, to pierce our hearts and convict us uNkulunkulu oyingcwele into salvation. Baba, ukuze insindiso yakho idle umhlaba wonke, siyabakhulekela baba abagcotshwa bakho ukuthi uhambe nabo uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi ubanikeze uNkulunkulu oyingcwele in every opportunity uNkulunkulu onamandla ukuthi bashumayele izwi lakho. Kuyisikhathi kungesona isikhathi uthe alishunyayelwe izwi lakho, akube yilona lowo uNkulunkulu onamandla ongaphansi kwalolu uphahla abe nokulangazelela ukuthi asikhuluma afakaze ngothando lukaNkulunkulu, so that your word uNkulunkulu onamandla may be spread across the whole world ngaphandle kokuKristu abuye. Siyabonga ke uNkulunkulu oyingcwele that you are doing it. Baba, sibonga ukuthi uNkulunkulu onamandla intando yakho uyayibonakalisa nangomsebenzi owuqalile kule ndawo. Sikhulekela uNkulunkulu onamandla even nabaholi bethu uNkulunkulu oyingcwele obeke kubo umbono, Heavenly Father, ukuthi babe yisibani uNkulunkulu onamandla kulo msebenzi, as we follow uNkulunkulu oyingcwele in their lead and in their direction. uNkulunkulu oyingcwele sibe sinethemba lokuthi uNkulunkulu oyingcwele bamiswe uwe. Siyakhuleka ukuthi intando yakhe ibonakaliswe kule ndawo. Sikhulekela uNkulunkulu onamandla, whatever Heavenly Father that you desire to do, we open our hearts uNkulunkulu onamandla, we say do unto us according to your will and for the glory of your precious name. Kwenzeke icebo lakho ngeimpilo zethu in this place. Kungabi yize ukuhlangana kwethu kule ndawo, kodwa Nkosi yamakhosi sihlangane sinokuqonda ukuthi wena ulangazelela ukwenza intando yakhe eqediwe ezulwini emhlabeni. If it means doing it through us, let it be so. Heavenly Father, siyavuma. Siyabonga ke Baba uNkulunkulu wethembekile, ingakho sethemba wena, sithembele kuwe. Ngakho konke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha luthatha udumo lukufanele, amandla nobukhosi kungokwakho nobungcwele bungobakho, ngaye uKristu Jesu inkosi yethu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Singathi mvuka kancane sizongena enkonzweni yesidlo ngokusheshsha. Siyazi ke bazalwane ukuthi masingena kule nkonzo, inkonzo engcwele, inkonzo esingena kuyo ngokuthobeka, sibonga uNkulunkulu ngesipho sakhe esingakhulumekiyo. It was a demand from the High Court yasezulwini ukuthi kube nje ngenxa yesono esehlela abantu uNkulunkulu abathandayo. So kwakufanele kufe izoni ngenxa yesono. Kwabonakala ukuthi uNkulunkulu icebo lakhe lasemaphakadeni bese livele likulindele ukuthi kufe ongenacala, afela abanecala, azonde isono kodwa mthanda umoni, alibonakalisa uthando lwakhe ngokuthi uKristu afe endaweni yethu. Ngiselapho nje kuvuka le verse kodwa ayikhulumi ngesidlo ke le. Ithi le verse, for we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servant for Jesus Christ's sake. What we do it as servants, but the center of attraction is Christ. Philip chapter 2 verse 12 uthi njoba nilalele ngisekhona
kakhulu mangingekho asisho sithi kakhulu ya ngoba kune tendency ehlupha abashumayeli ukuthi bazishumele bona okokuqala ngiyangizwa benza mistake yokuyishumayela ngoba labo bantu bazakhela kubo bazokwakhela kubo kanti abayona i-firm foundation yokubamba indlu eyibandla. Then kwabase Philippians chapter 2 from verse 12 asiyenze inkonzo ngoba kukhona oPaulos ngamanye amazwi njengoba singabi khona esikhathini esiningi niyeza masikhona ngithi ya niyeza futhi abanye bazibafonelana bakhona ayibona awuthi ngeze masinya ayibona no uPaulos osho the opposite yalonto njengoba nilalele njengoba nikhonza njengoba niza ngikhona kakhulu mangeke khonzani ngempela ke maningekho ukuze niveze ukuthi nakhelwephi ngoba thina senza sure ukuthi asizishumayeli thina sishumayela uKristu sizisebenzi zakhe esikwenzayo sikwenza for his name's sake not our name manje njengoba kuthandaza ukuthi mangcwele ungakulingi uyishiye leyo as preach mahlaba sinibuye i-theme is Jesus Christ ingakho noma ngena la akusho ukuthi akwangena ke manje umpostoli omkhulu asimene ngiyaphezulu phezulu angisho ukuthi abakwenzayo baro kodwa akufithi yini ngiyakwamukela ukungihlonipha kwenu nonkosikazi nimhloniphe kodwa not to worship me we have one to be worshipped sizongena kule nkonzo kungena abasindisiwe kule nkonzo kungena abanhliziyo igeziwe ngegazi bangenele ukuyikhumbula inkosi bakungenele itafule elahlelwa emaphakadeni la manifestwa esiphambanweni ngesikhathi ehleshulu kunezinto kuJesu azishilo ezizethembiso zabantu aba-understanda le nkonzo singena kuyo with joy singena kuyo ngenhliziyo ebongayo singena kule nkonzo expecting izethembiso uNkulunkulu azishilo kwabangena kule nkonzo ngokukholwa ubona nje amakhekhe nejuice but in the spirit this is the body of Christ already the Spirit of God is hovering, is covering, is permeating, is inside. Umoya kaNkulunkulu ufaka igazi likaJesu. Umoya kaNkulunkulu usufaka umzimba kaKristu kulesasi. Oza with that mindset, expect a miracle in your life. So cela ubaba beze phambili. Beseza ke sine order ke senza ngayo ke bazalwane ukuze konke kwenzeke ngokuhleleka iposition yokuma kwabo sizothatha ngokwesequence yezwi lenkosi wabanika isinkwa emveni kwalokho wabanika isiphuzo ngohlelo lwethu ke sizohamba ama-ushers esisiza obaba bem in such a position ukuthi kuthathwa esinkweni iqala
bese kuzowa kwisiphuzo kwinkomishi yesivumelwano esisha. Ngicabanga ukuthi ke sebengaqala ubaba bathathe, uma bethatha ke abathathayo bayohlala phansi balinde kimi mangithi asithathe emzimbeni wenkosi kanye kanye sonke sithathe kwisitsha senkosi segazi kanye kanye sonke. Sihleleni ke bobaba sekuyikho. Akulona isiko. Ukugeza izandla kusho ukuthi no ukwenza nje into enhle. Ongathi noma ngabe ivukela ule amanzi engekho ushone khona. As long ukugezwe owangaphakathi umuntu yena. That is what is important. So cela ke ama ushers usizane nobaba beze phambili. Then I hand over to Babucele nabantwana bethu abaculayo. Thank you.
atmosphere engqonge itafula lenkosi, inkosi esidlalele lona. Thembisile ukuthi manje uvule emnyange ngiyongena ngidle nawe, nawe udle nami. Sise phoneni bakheke bazalwane. Socela ubaba bomzimba kaKristu basikhonze egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Matthew 26 verse 26. Besadla uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe wathi, "Thathani nidle lokhu, kungumzimba wami." Siyabonga bawethu namandla. Isinkwa sokuphila. Yes, Jesus. Uyasipha isinkwa samandla kodwa lesi sinkwa sikaMoya oNgcwele. Yes, Lord. Siyabonga ukuthi uyasivuselela ngaso ukuphila. Siyabonga uNkulunkulu sonamandla ukuthi konke ukwenza kwenzeke. Siyakholwa nguwe. Siyakholwa ukuthi masidla isinkwa sakho Nkosi sikhona nourish our body egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthi iyasivuselelelela, iyasiphilisa. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi onamandla ukuthi akukho singekwenza ngaphandle kwakho. Uthezwini lakho ukuboshwe emhlabeni nasezulwini kunjalo. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi onamandla ukuthi uyasiqinisa nokuphila nokukholwa kwethu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi ongcwele ukuthi uyasivuselela ukube sime okukholwa kwethu. We thank you Father ukuthi uma sidla lesinkwa Nkosi sidla wena uqobo lwakho. We thank you Father Jesus in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Wathabatha isinkwa usihlephula wabonga wathi, "Thabathani lokhu umzimba wami ohleshulelwe nina. Lokwenzeni ngesikhathi nisidla ngakho ukuba ningikhumbule." Asithabatheni kanye kanye emzimbeni wenkosi. Sicela ubaba besitsha sizivumelene sisha igazi lenkosi basikhonza. Matthew 27 wayesethabatha isitsha wabonga wathi, "Phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono." Baba siyabonga kuseni egameni laJesu waseNazaretha. Yes, Jesus. Sibonga igazi lakho namhlanje uNkulunkulu ongcwele. Izwi lakho babona amandla. There is power in the blood. Babona amandla as we are about to drink your blood. Babongcwele imizimba yethu iyashintsha. Igazi lethu babona amandla, lithola amandla, lithola ukuphila. Ngoba egazini lakho babona amandla, kunamandla. Egazini lakho kukhona ukuphila. Yes. Babongcwele izifo ekhona ziyasha ngenxa yegazi elikhona. Babona amandla elingenayo. Hey. Babona amandla. Sibonga ukuthi igazi elingena kithi lizonqoba igazi ebelikhona. Babona amandla konke uNkulunkulu ongcwele besingakuboni sizobona. Babona amandla lithi izwi lakho babongcwele esiphambanweni indoda yekhulu. Babona amandla yagwaza. Babona amandla kwaphuma igazi. Babongcwele lakhomba ihlobo babelani ngaboni labona. Baba sibonga ukuthi ngathi sizobona egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Asizukufana nakuqala egameni laJesu. Baba siyabonga ngegazi likaJesu Kristu. Sibonga igazi. Father, we thank you. Take all your glory in Jesus' mighty name. Amen. Wathabatha nesitsha wathi lesitsha sizivumelene sisha egazini lami. Lokwenzeni ngesikhathi nisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Asithabatheni egazini lamagazi, igazi likaJesu Kristu kanye kanye. Siphame sonke bazalwane simnike udumo ngemsebenzi yakhe emihle. Ngibonga uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami akulibonga igama lakhe elingcwele. Ngibonga uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa impatho yakhe enhle nothethelela zonke izono zakho. Aphilise zonke izifo zakho. Sithi somphefumulo wakho ngokuhle. Jehova ngibalusi wami ngikweswela. Sine reason a powerful bazalwane to give him thanks, to praise him and to worship him. So shoka ngenhlokomo
ngoba it involves eternity. Sithengwe ngegazi lamagazi, ngemva kwakhe saphiliswa, ngokuhlatshwa kwakhe our transgressions were forgiven, our trespasses were forgiven. He was wounded for us. He took a form of a servant, and then he was made sin in an exchange of us being made the righteousness of God. Oh, God, who is full of grace and mercy and loves us with everlasting love. Let's give him all the praise that he deserves. Let's open our mouths and say something to him. Father, we thank you. We bless your name. Siyabonga Baba. Sibonga ngoJesu oyisipho esingakhulumekiyo. Sibonga Nkosi uJesu ngokunikela ukuphila kwakhe. Wena unikela indodana nikela ukuphila kwayo. Sibonga iministry kaMoya Ngcwele owenze kwaba possibility ukuthi wena Nkosi uKristu noKristu ekuwe kwenzeke inkonzo yasemnqamlezweni, kwenzeke inkonzo yasesiphambanweni. Siyabonga Thixo namandla onke, udumo olufanele siyazibongela. Sibongela nabazozwa Nkosi yami ngathi ukuthi wena usenzeleni. Singofakazi Nkosi ukuthi wena Nkosi uyamsindisa umuntu, umgcina umuntu wakho. Ekhona amadimoni, ekhona Sathane, zikhona ingozi, zikhona izikhala eziloliwe, kodwa umgcina umuntu wakho. Siyabonga ukubizwa ukuthi singabantwana, siyabonga ukubizwa ukuthi sizindlala ifa kanye noKristu. Siyabonga ukubizwa Nkosi ukuthi sokukhanya kwezwe singusawuti. Sibonga ukubizwa ukuthi singamakhosi nabapristi. Sibonga ukubizwa ukuthi singamagatsha umvino oyiwona wona. Sibonga ukubizwa ukuthi umzimba kaKristu, ithempeli likaNkulunkulu ahlala kulo uMoya oyingcwele. Konke lokhu Nkosi kumsebenzi wezandla zakho ngoJesu Kristu ngamandla kaMoya oyingcwele. Siyabonga nangale nkonzo Nkosi yami yokukhumbula ukuthi safelwa. Bawona amadlonke memezela lokhu kuze kubuye wena Nkosi egameni kaJesu Kristu. We give you praise, we honor you in Jesus' mighty name. Let's put our hands together and give him